don't forget to subscribe and help the channel get to 170,000 subs. Welcome to my fans on the TV. It's the Betway Premiership. Kaizer Chiefs 1, Stellenbosch 2. I'm joined by the best beekeeper. Sibingelele Sithibo sibingelele ezweni. It's Frank. Yeah. Umnandi kakhulu ezweni mfethu. Sure man. Yeah. Nomamela uJunior Khanye la endleleni. Ngiconnectile mfethu, ngiconnecte phezulu emazulwini. La sithandwa khona mfethu singabantu ezweni. Umnandi ezweni. Ngizobathi nimameliyana lesi simize nibe. Mfowethu wena uthufa. Nexa. Umnandi ezweni. Si7B baba endaweni yesigameko. Sure. La bezenzeka khona, la beimporoma khona, nala ezizomporoma khona. Ngiyakubamba. You understand? Yeah. Siya kudala. Yeah. Saturday. Sure man. Asisabala amaviki man. Sure man. Sesibala amalanga. Yeah. Into engishoyo ukuthi come Saturday. Yeah. Kuzonukula mthuthu. Come Saturday. Kuzokhala isikhukhukazi, khala iqhuthu. Sure man. Kuzokhala itshwele. Yeah. Kawuphihlika ikala. Yeah. Come Saturday. Yeah. Hey muntu. Ziyabuya. Ziyakhala ziyamporonga. Zizongena ku loudspeaker. Ziyalila. Sizoqedelela vele into efile. Awodwa magavigavi. Gavin Hunt. Awu Mr Pinky Pink. Awu Mr Yellow Boy. Ngaze ngayithanda lengamu lamfethu. Yeah. You understand? Yeah, ngithanda lenkabi mfethu. Sure. Awu Masteliteli. Phela kweteam mfethu for me, team of the season. Iyawukhipha ushukela etiyeni. Ziyakhala. Ziyalila zemporo. You understand? Uthini ke wena Steve? Bathathu zokumarinate umchuwa. Lento leyo sokumarinate. Izwa lento isho maradaya. Akavuni. Ukhuluma nokwenza mfethu akufani. Ikhipha nawe uyazi ukuthi sokumarinate. Mfethu ungabheka mnganami ne. Don't read too much la ku Gavinant. uGavinant udli cheese because cheese ane beef nayo ngoba Uwadi yena. Yebo yamco ubani? Thina sinayo beef. Uwadi. Thina siyantanda. Ubani? Thina siyantanda. Mama. Awuthanda cheese. Uwadi nayo une beef nabo. You understand? Uwadi akana beef nabo. Akalalela kwali nokukuza. Akana kwali. There's a difference between Wadu and Gavinant. Mamela ke Sithibo mfethu ngisacela njengamanje ungiqhelisela bona ke manje. Abaqheleke qhelani ke manje. Abasale beqhela nje. Sale nje. Niyathula nithi du. Umuntu uma efelo oshonelwe siyeza soduduza akashonuthu. Nawo ungaphuma endlini. Thula nje uduba. Akathulula mlamethi nje. Dwi. Into engisho Saturday. Kuyonuka isidwishi senkukhu. Awaza amasimbe enkukhu lamnyama. Ndoda uqhamuka inuka iperfume yaphuma inuka isititiye. Ngutshela ukuthi mina baba Saturday. Njoba ngikutshela kuzokhala ubaba wakho niqhudi. Ukhala umama wakho isikhukhukazi. Ukhala umntwana itshwele. Sikade lapho bese siphikizana amaqali. Ngoba sandelo ola mthuthu nje ezweni. Indaba semaqandeni. So fanga ngisho iqanda. Saturday. Ngeke bevuke ngathi. Washangaki ke masivali. 3-1 baphapha 4-1. Thank you very much. Danke ezweni. Sino sakusase. Danko.